Sanibonani nonke South Africa. Ngiyanibingelela. Udokotela lo uKhehlelezi oseyintabeni zaseThekwini ozalwa lena ezweni lase-Eastern Cape. Cha bafowethu, omunye umuntu uhlale eyibuza ukuthi ndoda wakhuluma ngesonto waphinde wakhuluma ngezinto zokwelapha, kwenze njani? Ake ngikuchazeleke namhlanje. Uma sibheka ipolitiki abakwa-Israel bathi bazobopha wonke umuntu okhuluma ngoNkulunkulu noma ngoJesu ngalena. It's either ku-social media noma kuphi but besho ezweni lakubo. Uzokhumbula ukuthi Israel ike yalwa kakhulu ne-Iran namanje kusaliwe. Waze wangenelela umfo Trump lapha naye vele befuna umnotho thizeni laphana Israel yagadla. Uzokhumbula ukuthi Israel abelungu amaJuda ayiwona asicaptureisha from kudala. Mangithi asicaptureisha basikhiphile esintwini sethu, bazama ukuthi sikholele kubona noma silandele bona. Base besifaka lento ekuthiwa iBhayibheli, the Bible eyiyona ekhuluma ngoJesu. Abafuni ukuthi iBhayibheli ihambisane nedlozi. Into eyenzakalile ke babese be according to the Bible base bebeka as idlozi idemon. Mina ke ngibese ngithi I do traditional healing noma I do spiritual things. Yayenza phela le yasesontweni ngoba ngizalwe kuthiwa uyeza namanje kuthiwa usendleleni. I still believe ukuthi usasendleleni uyeza. But the first one engiprioritize ngayo ile eyokuthi ngikholelwe edlozini kakhulu ngoba cha masiye emoyeni noma siye kufanele sitshele umuntu inkinga, cha ngiyixazulula inkinga. Despite the politics of sabotage and the propaganda eyenzela umuntu kuthiwa akashayo, ongeke futhi nalapho ubone umlungu enzelwa leyo nto. The only person umuntu omnyama emonezela umuntu omnyama. But I still stand. Ngiyakholelwa kakhulu ebantwini abadala, ngiyakholelwa idlozi likhona ngoba lithi malikhuluma kimi kukhuluma umuntu ongasekho, kukhuluma ugogo, kukhuluma umkhulu. Cha uNkulunkulu angaze ngamphupha, uMoses angaze ngamphupha, uJoseph angaze ngamphupha, uMaria angaze ngamphupha. Kunalokho kufika amajuba kisha amathathu afika khulume, of which I believe those are the angels. Asishayeleni izandla ke leyandoda, maybe mase kukhuluma yena kuzwakala. Ngelinye ilanga ngake ngakhuluma ngenkinga okhosini enzima kakhulu elandela uKhozi FM. Namanje ngaba mumbi ngagcina uKhosini FM ngingasafaka kwathiwa ngingaphindi ngibizwe noma ngingaphindi ngenze interview khona ngenxa yosizo engangiqwashisa abantu isiza. Indaba yami noKhozi inde kakhulu, but one day naye ukhuba wakwakhuluma ngayo wagcina ebhoboka kwangena abantu ezinkingeni. Neyami ngelinye ilanga inkulu kakhulu indaba yami noKhozi FM. Ngaphinde ngayisho ngiyigudla kancane ngathi hayi ukuthi masiprofita kulezo zinto zomsakazo sisuke inkinga zasoKhozi singayiboni, siyayibona futhi miningi imimoya esithi masingena silwe nayo endlini zomsakazo. Ngidabukela imanagement, abanye abasebenza innocent, ngidabukela izingane ezisebenza innocent, abasakazi abangazi lutho. Ukhona umuntu owalanda into, wayilanda nomuntu engizombiza ngithi uyiclient, naye uyathenga isikhathi oKhosini. Bayilanda lento, bayilanda befuna ukucontrol uKhozi, befuna ukulicontrola ukuthi kuziwe ngabo. Kunesikhathi la oke kwaba nempi, kwaqondana izinkunzi ezimbili zaqondana, kwasuka umoyedwa kulezo inkunzi yahamba lenkunzi yayolandisa ethwalo elizweni thizeni, yabambisana
nomunye umuntu oyiclient okhosini bathi mabebambisana bavumelana ukuthi lento ngcono siyigcine khona endlini zomsakazo. Manje iyangidida lento ngoba ifuna umuntu ongathi uyaphakama noma umuntu ongathi powerful okhosini bese iyayihlabela. Uke wathi makathinta omunye umthandazi wathinta kakhulu, wathi lo mthandazi bekumele kudlule umuntu ngamunye njalo ngonyaka. Ngicela abathandazi, ngicela abasezethi, ngicela oShembe, ngicela abasindiswa, ngicela izinyanga, ngicela izangoma, ngicela izanuse, ngicela bonke bafowethu bangilandele kakhulu iZayoni, zengilandele kakhulu emoyeni manje ngoba ngijulile. Ngiyafisa ukuthi lento ngithi mangibe ungene esigodlweni uphahla ungizwe kahle manje. Kukhona inkinga ehamba iqhuma ukhozi iphinde ithinta uMaskandi iphinde ithinta uThoko. Yazi omunye uzodideka manje. Yazi la ngizwa kubulala nabantu kodwa impi iqala emoyeni emsakazweni, kodwa wathi umoya khona into eyashiwa omunye umuntu wayishiya. Yathi mayithi yacinga yathola ukuthi umnikazi akasekho. Yathi mayithi yacinga yathola ukuthi lo muntu akasekho okhosini. Yathi mayithi yacinga yathola ukuthi umuntu osesele uyedwa. Ukhona umuntu oyedwa oyiclient okhosini kodwa onolwazi nalento ekhona endlini zomsakazo ukuthi lento yini, ngoba isethwalo bekumele ithi bayiphuza igazi iphuze abantu abasebenza khona. Wathi moya nisazohlulwa ukuvumelana nina kuma meetings management, nisazohlulwa ukuvumelana nabantu bonke abasebenzayo ingane zasemsakazweni. Engizwa mina nihlebana nodwa noma nikhulumana nodwa nimonezelana. Omunye ethi mayiqala ibhizinisi ecele nomunye ali-attack. Wasethi umuntu kimi no man ikhona lento okufanele ngikhuza ukufa. Mayithi lo mthandazi ungadlula wani, ngathi mina cha, uthu muhle ongadlula okhosini njalo ngonyaka. Kodwa ngizwa kukhulu umuntu ephelelwa amandla eqhuleka phakathi endlini zomsakazo uthi amayithi moya kimi babezama abantwana basokhosini abasebenzayo bethi nomnya uvula ibhizinisi eceleni. Ngizwa li-attackwa, kodwa li-attackwa abanye abasebenza khona, li-attackwa imanagement. Wathi moya yilento enicontrolayo edinga izinyanga straight, sidinga isintu, idinga isilo samabandla. Ngiyaxolisa, ngiyaphaphatha, ngiyakhothama kakhulu zulomnyama. Wathi ongcwele kodwa ibidinga ukuthi azokhomanda ethi manje sesicela isiko lethu libuye, isithunzi sakaZulu sibuye. Kodwa lento ibifuna ukuthi naye uShembe bekhona bese kuba nezinyanga khona nezangoma zigide njengomuntu angathi sibuyisa isithunzi sokhozi. Otherwise ikhona into ethinta futhi uTikTok ezawenza ukuthi abantu babulalane kakhulu. Ngizwa behamba bekhiphelana izimfihlo, nomunye ekhipha imfihlo kalana, nomunye ekhipha imfihlo kalona. Ngizwa kukhala isibhamu kakhulu, kodwa egcineni umkhwanazi usazosebenza kakhulu njengomuntu angathi usazolandela i-information. Umkhwanazi yazi kunabantu asazoba deploya, athi mayiba deploya abantu athi ake nilalele i-information. Kuneyimfihlo ezisazothishwa abantu uTikTok ezizothi mayilandelwa lezi imfihlo utholakala ukuthi lezi zinto zilegit. Abantu abasazenzi, kunomoya omubi oqala endlini zomsakazo uhamba uzuthinte, kodwa abantu basema TikTok uphinde uyothinta abantu bakaMaskandi. Wathi uMongcwele mos lento basuke bangena into zakaMaskandi, bangena ba-personal bajula kwangathi, kodwa abanye abantu bathi siyabona ukuthi sizophelelwa liphalishi noma siyophelelwa umsebenzi. Wasethi uMongcwele ukhona umuntu othunyiwe abangamnaki, inkosi uMancinza ethunyiwe abangayinaki, esazolamula ezinye izimpi, ilamula ezinye izinto abantu bengayinaki lento. Wathi uMongcwele uthiwe ngeke ngabona kwehla umfokazondi. Wathi uMongcwele inkosi umfokazondi ezolamula ezinye izimpi, kodwa uzoyilamula kunezinto azoyiqondisa, kodwa ibambisane nonyazi lwezulu. Angazi noma niyangizwa yini, noma ningangithuka, kodwa manje ngizamile ukuyichaza lento. Ngiyabonga.